unyawo olulodwa uNkulunkulu uthatha amagxathu ambani. Uma sibheka la kunesikhathi isikhathi sika Elisha umprofeti. Elisha umprofeti enezinto engizithanda ngaye ukuthi wayekade business person ezenzela imali ngokulima nangokufuya. So he was a businessman or a farmer. Kodwa nikhona bazalwane nizwa. So indlela ayekade esebenza ngayo yacaca futhi he was so successful emsebenzini ayosebenza. Kanti kuzothi Elijah ungumprofeti omdala, the major prophet. Kuthiwa Elijah waba nesikhathi la khona wanyukela entabeni wenza izimangaliso wafa ilokhuza abaprofeti bakaBhali nabaka-Ashera ngenxa yokuthi babezomelana nomprofeti kaNkulunkulu. I cannot wait for leso sikhathi la khona bonke abamelana nabaprofeti bakaNkulunkulu, they will just die. They will just die. Ngiyayizwa ukuthi inkulumo enzima lokuyikhuluma kodwa kusazofa abantu. Kusazofa abantu. Na uma eqeda lapha ukwenza konke lokho kwakhona umama okuthiwa uJezebel. You see bazalwane, is so amazing ukuthi le ndoda le yabhekana namadoda, yabhekana nezimo, yazehlula kodwa yazonyakaziswa umama. Esekhona bazalwane umama lona uphila kwabo ngeke kuphele isikhathi usaphila wena Elijah. So Elijah ke lithi iBhayibheli wangenwa amakhaza la esweni wabaleka. And uma uzobheka indlela abaleka ngayo, uma uzofunda chapter number, uzofunda from first Kings, uzoqala chapter number 18 and 19, and then you go down, uzothola ukuthi uma ebaleka wayibaleka zakhathale akhathale alale umeselela afike uNkulunkulu afike sekulungisela ukudla athi vunga udle ngoba indlela isende. So njalo uNkulunkulu manje esekhathele esikhathele avuke uNkulunkulu emlethele ukudla. I don't understand ukuthi uNkulunkulu uphekaphi, upheka ubani but wayiletha nje ukudla athi mayeseqeda ukudla uElijah athi mayeqeda ukudla eqeda nje ukudla athi hayi ulale ife thathe. Uyabona ngenxa nje ukuthi ubalekela lo nkosikazi uJezebel. Uye njalo lo Jezebel spirit sakhe asifanga kwafu uJezebel kodwa spirit asifanga. Yesu leso sithola lapha encwadini yeSamphulo. Ukuthi khona bangakhothamanga abangaphuzanga iwayini likaJezebel. Wakathe ewayilusuke lapho kukhulunywa ngabazalwane abangakhothamanga emandleni okumnyama akhona kulesi sikhathi bafaniswa nabazalwane abangaphuzanga iwayini likaJezebel. Ngalesi sikhathi phela uJezebel wayekade enabaprofeti baka-Ashera abawu-400 nabaprofeti bakaBhali abawu-450. Ukuthiwa ke kwakuyizinkosi malanga ezazidliwa lale ndlovukazi. So but abazalwane abamayo kulesi sikhathi noma ngabe isono sisiningi kangakanani, kuthiwa labo lolo hlobo lwabazalwane abaphuzanga ewayini likaJezebel. Uma abantu bekhothama benza izinto zobumnyama, bekhothama ebumnyameni, kodwa abazalwane abamayo abama njengoShadrach, Meshach and Abednego ngokwalesi siprofethi kuthiwa abaphuzanga
wayini lenkosazana uJezebeli. But uma ke bazalwane ufika la khona elokhu ecele vuka uNkulunkulu emnikeza ukudla ecele ukuthi afe sonke isikhathi wathi uNkulunkulu okay ngoba uyayifuna le ndlela ufuna ukuqhamula indlela yakho ende ngoba khona abanye abantu emthandazo yabo nokugabaza kwabo abaqhamula indlela ende abazohamba noNkulunkulu bayiqhamula ibemfishane kodwa ngishubele namhlanje. So empilweni kufanele wazi ukuthi umkholwa kangakanani uNkulunkulu ngenxa ukuthi uma kufika lapho nokugabaza khona umisa indlela osazoyihamba noNkulunkulu ende. uNkulunkulu athethi dlana ngoba indlela iseyide kodwa yena wathi ayithatha kusena ndaba don't care ngendlela ende. Lithi iBhayibheli wayesethi hamba ke uzothola abantu abadala uJeruel noHazel kanye noLokhuza Elisha uthi lo muntu uzogcoba beyinkosi kwaIsrael umuntu umgcoba beyinkosi yama-Arab bese ethi lo omunye uzogcoba abe umprofeti uElisha lo. Now kwaba khona a short journey uElijah ayihamba noElisha. Abafundayo bathi it was a space of 3 months la khona uElisha wahamba noElijah. Kusho ukuthi kukhona amadodana abaprofeti ayehlale naye uElijah iminyaka kodwa eminyakeni eminingi ahluleka ukuthatha ugcobo olwaluphezulu kaElijah. So bahluleka eminyakeni eminingi wafika uElisha. Ubefika uElisha, it took him 3 months to take everything. Lithi iBhayibheli wathi emthinta ngelokhozi emthinta ngalendwango imento wathi mayemthinta ngale mente behlangana lapha phezulu. Lithi uyabona iBhayibheli lithi akezwanga imento imthinta kodwa wenza ubliso yokuhamba lo ubliso lokusebenzela uNkulunkulu. Wayesethi ngicela ukuyobulala inkabi abantu badle phula amajoka basa umlilo kwenziwe yokuthi ngiyavalelisa emsebenzini ebhizinisini lami sengiya ebhizinisini likaNkulunkulu. So now wadliwa benendoda kaNkulunkulu yamlinda ngaphandle wayesemlandela. Wathi mayimlandela enye izinto engiyithanda kakhulu ngoElisha walandela indoda kaNkulunkulu kwaze kwafika la khona ethi cela noma yini uyophiwa nanoma yini ozoyicela. So le ndoda lena ithola ithuba lokucela nje kukhona igaba ey'ntathu noma eziwu-4 alandela kuzo ngoba nokulandela lokho kuney'gatshana zakho. So na uma besuka laphana inceka kaNkulunkulu besuka lapha entabeni la ikade ehlangane naye khona badlula endaweni okuthiwa iBethel. So iBethel okay bazalwane no before iBethel badlula kule ndawo le yePain. Na uma befika kuyo le ndawo iBhayibheli lithi bafika kule ndawo wathi umprofeti sala la ngoba mina ngisaye eBethel. Wathi lo kuphila kaJehova nokuphila kwakho angisale la lisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli base besuka ke lapho baya eBethel. iBethel ke enye yezindawo endume kakhulu ngesikhathi uJacob ebaleka nesibusiso. Kodwa lisekhona bazalwane khona amen. Ngesikhathi ebaleka wafika wakhathala walala wabeka ikhanda lakhe phezu kwetshe wayesebona embonweni kwehla ilanta from heaven. Wabona ingelosi zehla zenyuka lisekhona bazalwane. So now it's a place of open heaven. You see uma efika laphayana wafika endaweni
endaweni yokuvuleka kwezulu. Yathi le ndoda lena ayisufike khona la kuvuleke khona izulu. Sala la in an open heaven atmosphere. Wathi yena anginakusala la noma kuyi atmosphere yokuvuleka kwezulu kodwa ngisale la. Angifuni ukusala la khona ngizobona livulekile kodwa ingekho edwa empilweni yami. So now lithi iBhayibheli base behamba ke bobabili baya eJordan, basuka eBethel baya eJordan. No basuka eBethel baya eJericho. Nalo lidume ngento eyodwa ukuthi lapho uNkulunkulu watshela ama-Israyeli amadoda nabesilisa ukuthi bazungeze nje iJericho. The power of worship and the power of obedience. So now bazungeza iJericho. Enye indawo lapho nasibona the manifestation of God's power. Uyabona uma ebona lawo mandla uthi lo uElijah sala la ukuze ube yinto nje edwela amandla. Into nje ezobona the demonstration of power. What noma ngabona demonstration yamandla kodwa kuphila kwakho nokuphila kaJehova. Angisali la. I'm not a person of demonstration. Kulungile ngiyafuna iatmosphere yokuvuleka kwezulu. Kodwa akufuni ukuhlala kuyi-atmosphere nje kuphela yokuvuleka kwezulu. Kulungile nala eJericho ngibona amandla ewisidonga kodwa akusiyona indawo nje ukuthi ngingahlalela ukubona idonga ziwa everyday. Wayesethi-ke ngicela sihambe baya kule ndawo kuthiwa ilokhoza umfula iJordan. Uma befika iJordan lindawo ephethe izinto eziwu-2. Number 1, iJordan liyindawo lapho uJesu wathi mayibhabhadiswa kwavuleka izulu kwehla umoya ogcwele ngesimo sejuba. Ngale wasiyakhuluma uNkulunkulu wathi le indodana yami engithokozile ngayo yesweni. Wayesethi-ke lo baba lo ngicela usale lapha ngenxa yokuthi uma usala lapha usukusele la khona izulu liyavuleka umoya ogcwele uyehla yonke into yenzeka uNkulunkulu uyakhuluma. Wathi nalapha engazathi akukeneli ngicela ukuthi sihambe siqhubeke because I cannot stay where God is saying something, where heaven is open and when the Holy Spirit coming. Kodwa ngingenaso isiqiniseko mina ngiphethe. Oh yeah. In other words, ngiyayibonga into yokuthi ungisustainile in the place of pain. Siyabonga uNkulunkulu kodwa angizohlala kwi-sustenance yendawo yepain. Ngiyabonga ukuthi iBethel livulekile izulu kodwa akusiyona indawo engahlala kuyo nje ukuthi ngizohlalela ukubona izulu livuleka ngingabonanga ukuthi kwenzekani kweyami empilo. It's futhi noma sengifika eJordan izulu livulekile umoya ogcwele uyehla engazathi futhi akwanele ngoba yikho engiphethe. Engazathi namhlanje usuku lokuphathiswa kwabantu manje ngesandla. Sengazathi usuku la khona okufanele abantu belule izandla kangaka bethi Nkosi iphathise. Lithi iBhayibheli umprofeti wayesethatha yona leyo menhle amthinta ngayo. Wayesethinta umfula ogcwele wavuleka. Wathi mawuvuleka umfula lithi iBhayibheli bahambe emhlabathini omile kanye umprofeti omdala nomprofeti omncane bahamba kanye. Kodwa kusekhona abazalwane so uma behamba kanye bathi uma bephumela ngaphesheya lithi iBhayibheli besahamba besenjani bazalwane besahamba. Lo umprofeti omdala wajikela kuye wathi cela noma yini engiyakunikeza yona before ngithatha. Lithi iBhayibheli wathi ngicela umoya wakho uphindaphindwe
double, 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 double. Asizokwamukela one, kodwa sokwamukela two. His amandla esiprofeto ephezu kwakho. Asithi qala la. Something is about to happen. Ngegama likaJesu uzobona into engakaze yenziwe uNkulunkulu eveza imana ehlane ibhodwe lokuphela lingekho. Maneka. So iBhayibheli lithi wacela kanjani? Wathi lo baba ucela into elikhulu. Kodwa uma umbone kuthathwa uzokwenzeka njengoba ucelile. Bukahlala ingilokhuza ihashi amahashi omlilo edonsa inqola yomlilo nangu Elijah egibela lapho ehambe ezulwini kodwa kuthe ngesikhathi ehambe ezulwini le menhle esephezulu wamenesa uElijah wathi baba ola kaIsrael nabamashi yawa wayithatha wathi mayithatha imendle wayisethi ngiyabonga baba usungahamba uyophumula ekhaya yonke into ebiphezu kwakho iphezu kwami iphindiwe kabili amanye amagama zonke izimpi zakho seziyoliwa yimi manje konke ukuphumelela kwakho sekuyosala kimi manje uqobo lwakho amandla akho sekusele kimi manje lithi iBhayibheli wajikela kuwo lo mfula okuthiwa iJordan ekade livulwe ubaba wakhe wasebamba le mendle wathi uNkulunkulu kaElijah naye washaya kwavuleka phakathi kwase kusho ukuthi uGombo ngamanye amagama uGombo lukababa lwehlile phezu kwendodana. What is Manaliso sokugcina sikababa sajika saba isimangaliso sendodana. Bathi mabembona abaprofeti omdala behleli naye abadala behleli namadodana abaprofeti evula iJordan bathi nebala uqobo lukaElijah lwehlile phezu kukaElijah. So uma besho njalo wasala kuElijah ephethe uqobo oluphindaphindiwe. Uma uzobheka iBhayibheli nje ufunde ngezimangaliso zikaElijah uzothola ukuthi zaba u16:16 sezizonke imangaliso zikaElijah. Kodwa mawuzofunda zikaElisha ziwu31 ezibhalwe eBhayibhelini kusho kwashoda one ukuthi kube idouble portion imangaliso azenziwe. Kwathi uElisha esafa kudala emathamba amhlophe uIsrael eyokulwa wafisosha bavele bavula ithuna likaElisha bathatha umzimba walo bambeka phezu kwamathambo kaElisha wavuka umuntu. Kusho ukuthi wayekade uElisha efeka kaqedi waqedisa amathambo amhlophe. Ayikhuluma uGobo namhlanje uGobo ayosebenza ngisho usuhamba uGobo alungasebenzi nje uma usaphila phela kodwa uGobo olusebenza usaphila luphinde lusebenza noma usuhamba. Lesi sifunda ngezinye zemangaliso zikaElisha kuthiwa esinye sazo uElisha wayekade befuna inkosi yama-Aram ifuna ukuhlasela amaJuda. Sonke isikhathi mayifuna ukuhlasela amaJuda ithole ukuthi inkosi yaka-Israyeli siyazi
ingazi kwaziwa kanjani. So now uma lenkosi isisola ikhulu zayo esuke ikhuluma nazo la. Na uma isola lezikhulu zaku lezikhona umuntu phakathi kwekhulu wathi, "Hey Nkosi, awazi wena khona umuntu la." Uthi ukhuluma ekamelweni lakho. Ulele yena uyolala. Yena ezwe abatshele laba bantu. So sithi sikhuluma la eParliament. Uyasizwa lo muntu noma ngabe ukude ngaphi. Uyasizwa. Indlela lo muntu lo akhale ngayo usizwa engekho. Now kwathiwa wayathi inkosi ubani kwathiwa Elisha. Na uma kuthiwa uElisha kuthiwa inkosi yayisithi ke siyovimbezela yena manje. Siyovimbezela yena ukuze sikwazi ukuhlasela labantu. Kuthiwa eyilalela umuntu wasezulwini. Kwezinceku yakho uGehazi yathi le nceku, "Hey, awazi sesibiyelwe amasotsha amelele nasesifile." But mayesho njalo wavela wavuka wabeka yena lo ozo report ukuthi sisenkingeni. Wambeka isandla wathi Nkosi umvula amehlo ukuze abone ukuthi bangakanani abangakithi. Unalaba basihlasela. Oh Jesus Christ. Baba kwesikhathi kube sibe sibisimo kodwa ungazi ukuthi ongakuwe mkhulu kangakanani kunesimo obhekene naso. Ungazi ubheke kanti lo ongakuwe kanye nethimba lasezulwini is too much around you, So now uma this guy eqeda umbeka izandla kuthiwa wabona intaba igcwele amasosha angakubo. Kuthiwa wasiyaphuma lo baba isandla esivula amehlo lo ukuthi abone abangakithi. Wathandazela laba abazohlasela wathi Nkosi laba bavala amehlo. Lo mvula amehlo laba bavala amehlo. Lisekhona basana. Lo akithi mvula amehlo laba abamelene nathi bavala kodwa lisekhona basana. Laba bangathi lo ngakithi mvula amehlo laba bamelene nathi bavala amehlo. Sengazathi kuthi ngithandaze lo mthandazo ukuthi bonke abangakithi bavula amehlo moyeni. Bonke abamelene nathi mabavala amehlo. This is something that is so powerful. Lithi Bhayibheli bathi sebekhuzile wayesethi ngicela ubathathe beza nenkosi yabo wababeka phambi kwakhe. Wayesethi kulokhozi ngicela nibaphuhle baphiwe ukudla. Athi amasotsha enkosi yaseSamaria sidedele sibabulale baba. Wathi ningababulala kanjani ningababamba? Asibadedele kulo okwaze ukubabamba. Wase namadedelo. Na uma bededelo ngiyavala njalo yezo ngiyavala. Kuthiwa inkosi yaseSamaria kwaba khona isomiso esikhulu kangangokuthi abantu kule chapter before this one, chapter number 6, kwaba khona isomiso esikhulu lapho nabantu abasebenza umswano wamajuba bewusheba ngamakhanda embono. Ngendlela isimo esasisibi ngakhona. Yabona ngaze ngibone indlela enjalo. Mhlambe nawe awayibona indlela kodwa awukaqala ukudla imiswane yamajuba. Ushebe ngekhanda kodwa nikhona bazalwane. Thank you Jesus. Now lethi izwi likaNkulunkulu ngesikhathi belokubenza njalo kwaqala isimo saba worse. Saba njani isimo bazalwane? Saba worse. Kwaqala abazali bagruphana abazali ukuthi sizodleka ingane namhlanje. Sasa sidleka kwangenelwa ingane manje. Kwadliwa ingane. Isimo sesiwesi. Esimo sesiwesi. Wadliwa ingane yomuntu. Nakusasa lo
wabalekise zakhe. So na kuzokwenza kanjani ngoba idliwe eyami manje lo useyibalekisile atshela sothi ungavumi kudliwe yakho. Ungavumi kudliwe yakho kuqala. Ofuna ukunikela nganikele ngeyakhe kodwa ungavumi kudliwe yakho. Engathi ngomtshela lo makhelwane ungavumi kudliwe yakho. Mhlawumbe ingabe sadliwa lo. Nisekhona bazalwane. Sona inkosi yayisithi ithi kulaba bazo report ukuthi kudliwe yami ingane izolo. Namhlanje yena uyibalekisile yakhe. Wathi uNkulunkulu yini ukuba kungenza isimangaliso ukuthi kube khona ukudla na. I'm closing. Mendoni please. uNkulunkulu mina ukuthi ngenza isimangaliso ukuthi nithole ukudla na. Komisile akukho lutho angazi ngiyinkosi kodwa ngisiye uNkulunkulu okwazi kwenza imangaliso. Kuthiwa kanti umprofeti uyezwa inkosi ikhuluma ithi uNkulunkulu kanjani kanti umprofeti uyezwa Elisha. Wasondela umuntu kaNkulunkulu wayesezoletha lezi ndaba ukuthi kusasa asendaba kudliwa ingane idliwa ngegane iqatshisiwe kudliwa amakanda embongolo badliwa emswane amajuba kodwa kusasa